Lokhane esaba, hawu usabani? Ngathi yena ebulala, edlwengula, usabani? Kumele ngijabule umuntu othi hhayi, dubula. Dubula uma uthanda ukudubula. Manje yena lokhane encenga mfethu eba-pathetic lokhu unga-expect-a kumuntu onormal, wena uyisigebengu esi-hardcore. Face phela the music with angazi with what. U-Mr X-Copper vedane amdubule, ukhansela ndini lo. Sendela uSiya benobhuti wakhe i-address la uThabethe loya mfana loya osiza uSiyamthanda ukuthi bambekephi khona bezohamba beyomrescuisha. uSiya benobhuti wakhe bafike laphaya bamrescuishe uThabethe nje kube right. Ama-culprit athukile manje ngendaba yokushona kwaMkhize, bayakusaba ukufa. Bethu bayangincanga uma wenza into ey'kanje kumele ungakusabi ukufa, uy'tshela ukuthi kuzophelelaphi.